Okwenzekile kuyafana nokudaliweyo. Ngihlezi phansi ngithule ngiyacabanga ngiziphosa imibuzo elandelana ngize ngishaye uvalo. Ukuvuka ekuseni sibonge ngomthandazo kunesizathu. Abaqonda kangcono ngomdali bayazi ukuthi impilo asiziphatheli kodwa kukhona owengamele. Ngisho nasemandulo ukuhlakanipha nokwazi akuzange kwayiphatha impilo yomuntu. Kwala noma imphefumulo isidayiswa ngemali eshisiwe bagcina ngokuyihlukanisa nenyama osomaqhuzu. Engathi ngiyakhohlwa ukuthi imali yegazi iyakhuluma kanti nokuphela iphela kabuhlungu. Kwala noma esecela uxolo ephakamisele izandla phezulu ngenxa yokubona isibhama usona nombeza ngibulala. Tshela mina, bangaka abakhala ezingathunzi ngenxa yakho nje uwedwa? Mingaki imindeni osehlukumezile ngokuyihlukanisa nesihlobo isajabula? Izandla zakho zona ukwasibheka nje ukuthi zikudlisa igazi nezinyembezi zabantu. Zibuze nawe mbulali, le ndaba ijulile ngeke ungizwe uma ukuyi-rush hour. Ingaphambili lakho liseduze kanti ingemuva likude. Kulesi sikhathi esincane onaso sengashintsha. Uzoba wedwa embuzeni, ngelinye ilanga uzowuphendula. Losawoti izinyembezi zabantu, ngelinye ilanga uzowuphuma. Alikho ilanga elingashoni, ayikho inyoni endiza ingahlali phansi, asikho isikhathi esingafiki, akekho ogijima engaphumuli. Zibuze umbuzo ukuthi mhlazana uhambe emhlabeni sizokhala noma sothi saphumula. Indaba ithi kuzolunga, nama ngazi ukuthi yini. Ushenge Ndlovu.